Sanibonani bathandi nabalandeli beFanyana News. Njengoba benazi ukuthi uGodole okuyena ophethe wonke amalenke ase-South Africa wonkana. Ubekade ezothathela iqembu ukufanele livotelwe njengoba kiwa kovota nje. Kodwa kube sethola ucingo oluqhamuka kumama wakhe omzalayo ukuthi cha mntanami, ngiyezwa kuthiwa uzomemezela ukuthi liphi iqembu okufanele livotelwe abantu base-South Africa ukuze kuphume i-ANC. Wathi mntanami, ngicela ukuthi ungalikhiphi iqembu, uligodle. Kodwa kufanele ugqugqumezele kubantu eSouth Africa ukuthi abavotele iqembu abalizwayo, kodwa ngaphandle kwe-ANC ngoba le-ANC kufanele iphume. Okusho khona ukuthi-ke umuntu wase-South Africa kufanele evotele iqembu akalizwayo ngokusho kukaGodole, kodwa ngaphandle kwe-ANC ngoba i-ANC ziningi izikhalazo ngayo, isibaxhaphaze kakhulu abantu noma isibone kakhulu abantu emoyeni. Kodwa nayi ividiyo emlaleli, awuke uzizwele. Wengane zakwethu, namhlanje ke bekulindeleke ukuthi ngimemezele iqembu esizolivotela as o-driver ngane zakwethu. Kodwa ke ebusuku before uzosekube namhlanje ngiye ngathola ucingo kuMahadebe. Wathi uMahadebe uma ongizalayo, wathi umama mntanami, abantu sebekhulume kakhulu bangixoxela la ukuthi na ingane yakho izo-announce iqembu kanje nomzala bamtshela bathi hayi kukanje kanje. Wathi mntanami lalela, awulalele mina njengamanje, uNkulunkulu wakho wasemhlabeni, lento othi uzoyenza ngicela ungayenzi. Isizathu sami ngiyasazi, ngiyokutshela uma ufika ekhaya ukuthi isizathu esenza ukuthi ngisho kanje isiphi. Kodwa engizokutshela khona njengamanje ngithi kuwe, batshela abantu ukuthi bengayivoteli i-ANC, abahambe beyovotela any party abayizwa la egilweni. Ngathi ngiyamtshela ngithi mama, mina nami sengimdala, sengiyakwazi ukuyithathela inqumo. Wathi awumdalela ukuthi ngeke ungilalele mangikhuluma nawe, futhi wena awuzazi, umuntu okwaziyo yimi okwazi ngqo. Yimini obonayo uma uhamba, ngibona into engakenzeki kuwe izokwenzeka ukuthi njobe ehamba ngale ndlela kuzoba nje. Wathi batshela abantu ukuthi bengayivoteli i-ANC, abavotele any party ngoba silwa nesithe sisodwa esi-ANC esingeke futhi sivotele, nengingananazi ukuthi ngeke sivotele. Njengamanje kusukume thina kusukuma bogcina. Ngibese ngihlonipha isinqumo sikama, ngathi cha, angiligodle leli iqembu, ngiphinde ngigodle nevoti lami ukuthi ubani esifuna ukumvotela. Kodwa ngane zakwethu engikucela kini, ngicela ngabibikho noyedwa ozothi uyovotela i-ANC. Ngicela siphumeni umkhankaso wokutshela abantu ukuthi asiphumeni siyovota ngothili wethu, singavoteli i-ANC. Namanje ngiyakusho singayivoteli i-ANC. Hey, uma ungibambe ngobhongwane bafana bakithi, wangibamba ngobhongwane. Kodwa ke njengamanje ngithi kini, umuntu nomuntu leli iqembu akalizwa la. Ma security, ngicela niphumeni ngobuningi benu niyovota. Niyalazi iqembu enilithandayo angithi noma enilifunayo. Bo driver, niyalazi iqembu enilifunayo bafana bakithi. Uma ungibambe ngelokhuzana, angikwazi ukunyakaza. Ngithi hambani niyovotela any party enifunayo without ANC.